ugcine nini ukuthinta ibele lakho? Ungabaleki, nabantu besilisa kubalekile ukuthi ba-check-e amabele. Okay, khumbula i-breast cancer itholakala kubantu besilisa nakubantu besifazane. Into yokuqala-ke uzoyidinga isibuko. Okay, bese unesibuko-ke izimbili izinto esizozenza. Okokuqala sizobheka, we're going to look, bese siyathinta and feel. So look and feel. So uzoma-ke phambi kwesibuko, wena kuzoba isibuko sami njengamanje. Phambi kwesibuko uzobe ubheka amabele akho noma isifuba sakho mawumuntu wesilisa. Uzobeka izandla lana okhalweni. Yini into oyibhekayo? Ngokuqala sibheka usize. Mawumuntu wesifazane uzokwazi ukuthi amabele isikhathi esiningi awalingani. So uyalazi ukuthi liphi elikhulu, liphi elithokuba lincane. So kubalekile ukuthi ukwazi lokhu ngoba bese kukhona ushintsho into ekumele uyinote leyo. Emva kaloko sibheka ini? Ukhala. Khona lapha sekumnyama khona yini? Umnyama ubengekho before noma lapha sekubovu khona yini? Zikhona izilonda noma ama-lumps noma ama-bumps avelayo abengekho before. Uzobheka ingono. Ingono ishintshile yini? Khona lapha iqhephuke khona uthi ubuyibheka khona amanzi aphumayo noma igazi noma mhlambe ubisi, ube umuntu ongancelisi. Bese-ke uzobe usubheka nokuthi isikhumba sebele around lana siyashintsha yini in terms of ngenzeka ukuthi kube nefaca ekhona. Uyalibona ukuthi i-orange linjani libe nama-dot lawa amaningi. Lokho-ke nayo into ekumele uyibhekele khona ekutheni kukhona yini lelo shintsho esikhumbeni. Khumbula ukuthi izandla zila. Muqeda lana uzobe usuzibheka la phezulu. Besibeka izandla la phezulu ekhanda, either uyibeka kanje emoyeni noma uyibeka la phezulu. Uyayivula yonke le ndawo ukuze ubheke. Mayikuthi uphiwe lana kwingcence uzobe usuyiphakamisa-ke uzokwazi ukuthi ubheke nala ngaphansi uwazi ukuthi khona kuhamba kahle yini. Okay, i-step sokuqala-ke leso ulook. Bese-ke sesiza ku-feel lapho sesizithinta khona si-check ukuthi konke kuhamba kahle yini. Uzobe ulele uthatha isandla esisodwa usibeka ngapha uthinta indlebe. Bese-ke lana-ke uzobe usuthinta uzwe ukuthi khona ushintsho olukhona. Into esiyibhekayo yini? Sibheka amaqhuqhumba abengekho khona before noma kolinye ishintsho negaqa esizitholayo ekungamele zibe khona ebeleni. Okay, so sizoqala la ekhwapheni-ke. Ikhwapha kumele ulizwe fanele libe fresh, libe smooth, ingabi khona amaqaqamba. Makuthi khona iqaqamba olifilayo noma ilampu thizeni ngenzeka kuba ama-lymph nodes. Okay, so uzoyifila-ke yonke le ndawo. Uzofila ngapha ngenhla kwaleli thambo nangaphansi kwalo. Bese sifika ebeleni ngokwalo. Okay, khumbula ukuthi isandla sila phezulu. So ziningi-ke indlela ongayisebenzisa ukuze u-check-e ibele. Thina sizosebenzisa yiphi? I-circular method lapho sihamba khona ngo-round. Okay, so sizoqala la ngaphandle. So uqala la phezulu urounde, uyathinta uze ukuthi khona yini into ebingekho esikhona manje na. Okay, uzolibela uthintile-ke uzofike la ngaphansi nendawo. Muqeda uzoze kuleli iside wenze into efanayo, uzo-check-a la ekhwapheni bese uzo-check-a lana. Ukhumbule-ke ukuthi fanele u-check-e la ngaphezulu nangaphansi kwethambo. So wonke lama-lumps kumele ukwazi ukuthi uwa-recognize makuthi khona ebelingekho na. So uyenza nini-ke lento? Fanele wenze sure ukuthi uyenza inyanga nenyanga. Uma umuntu wesifazane uzoyenza 7 days noma emva kweviki emva kokuthi uqede ukesikhathini. So kubalekile-ke lokhu ngoba i-breast cancer ave ijwayelekile. It's one of the leading cancers in South Africa kubantu besimame. Kodwa-ke ukhumbula ukuthi ngitheni ekuqaleni iyatholakala nakubantu besilisa. So kubalekile ukuthi makukhona okuzwayo, makukhona ushintsho, makukhona ilump, makukhona lokushintsha kwesikhumba noma ukushintsha kwengono noma ukuphuma kwa something lana, kumele ubonane nodokotela azokwazi ukuthi aku-check-e. October-ke iyona nyanga lapho siqaphelisa abantu ngayo mayelana ne-breast cancer and siyakwazi ukuthi mesiyithole early sinqobe silwisane nayo. So kubalekile ukuthi ukwazi ukuthi usi-check-e. Ngiyathemba ukuthi le video ikusizile. Ungakhohlwa-ke ukuthi ungifollowe khona lana bese uyayilike le video. Ngiyabonga kakhulu. Ungazise uma kukhona imibuzo.